Hawu yeyi uyazi sengivuselelwe umalume lana umfoka Mdlalose eyishaya isifuba lana ethi uyasikhumbuza ukuthi yena uwumkhonto wesizwe. Sengiyakhumbula ukuthi hayibo nami ake ngizocacisa leyo ndaba leyo ukuthi lalelani la asingajwayelani kabi. Ngicela nje zonke ezomkhonto wesizwe zingalinge ejwayelwe kabi. Lalelani ngiseqenjini mina igama leqembu engikulo umkhonto wesizwe anginikhumbuze kanje next year ama elections ohulumeni basekhaya kuyavotwa so mina ngizobe ngivotela umkhonto wesizwe ngo-2029 ngizobe ngivotela ubani futhi umkhonto wesizwe noma ngathi umsholozi uyobe engasekho emhlabeni lalela mina ngiyovotela umkhonto wesizwe lobe uholwa ubaba uJacob Zuma. Ngicela ukucacisa lokho ngoba nayo imkhonto engathi seyihlukene engathi seyimningi imkhonto ngizwa kuthiwa ngazi mayibuye angazi mayibuye intontoni. Khona abanye sebethi manje bawina amacala kuphi bathi nabo sebeyimkhonto ake sicacise lapho. Mina ngumkhonto oholwa ubaba uGedle ehlekisa uJacob Zuma umsholozi indoda enamakhanda amabili indoda ekuyiyona ene-experience eningi nefake abantu abaningi i-experience kwezepolitiki mina ngilandela umkhonto lo oholwa uChess Master uyamazi uChess Master ubaba uZuma ngilandela lo mkhonto ke mina bengithi angicacisele yonto lalelani ke ma-MK amahle ngicela ukuthi niphume kuFloyd uFloyd ngicela ningabe nisakhuluma ngaye ngoba lento ukuthi niloni nikhuluma ngaye niyamtrendisa nimenza bani nimenza uJacob Zuma niyakhumbula uJacob Zuma mayiphuma kwi-ANC naku ethi uzovotela umkhonto niyakhumbula ukuthi watrenda kanjani lalelani uFloyd akekho ndawo iphepha njena ekade kushidaba ngalisihlama manje seliyayindizela nje asihlangene lutho noFloyd ufikile eyilulwane ephuma le kulezi zombala wegazi lommenzo ekuthiwa i-EFF wafika wazoxova njengamanje uhambile and asikushayela izandla lokho ukuthi ke usehambile-ke asikushayele nje izandla lokho noma besingafisi ukuthi izinto zenzeke ngalendlela ezenzeke ngayo ukuthi ahambe kodwa ngoba sekwenzekile bye bye Floyd bye bye Fuseke futhi bye bye indaba yakhe asingene kade uyasitakelwa lalelani lama MK yekani lenja le ayihambe iyokoqozisa ibhodwana layo laphana isithwala phishi sebhodwana layo lamasimba laphana ithi yahlangahlanganisa iqeqebana lo ngxathu laphana ithi nayo seyumholi kulungile ayihambi iyohlangahlanganisa laphana iqeqebana lehlama ezizothi izovotela lona mara nina ama MK amahle phuma nje kulenja le phuma nje niphele kuleyo ithe iyogoqozisa lapha ebaleni iyoqala nayo iqenjana layo leyihlama akuhlanganeke ihlama zalo laphana kube yizo ezikhuluma ngalo ididi leli uFloyd elikhulu elide ayikhulume ngalo-ke ididi leli isiyeke thina sumkhonto kaJacob Zuma sumkhonto wesizwe oholwa ubaba uJacob Zuma hayi lo holwa yilesi sitabane lesi ekuthiwa uKhumalo asulandeli lo mkhonto lo ngeke mina ngiholwe isitabane ngeke nje ngiholwe isitabane wena Khumalo Fuseke indaba yakho Fuseke nje indaba yakho Fuseka ngempela-ke manje yabona ke manje njoba sewuthi wini iqala Fusego kwangempela ke manje Fuseka nje sifusekele nje wena Khumalo wena angeke thina siholwe zitabane ngeke nje siholwe zitabane izitabane sikhonzile siyayithanda izitabane ayiqhubeke zibe zinkonkoni lapha la ziyinkonkoni khona mase zithi ifuna ukusihola manje Fuseka nje qala iqeqebana lakho lo ngxathu beyitabane lapho wena Khumalo ukubize ngegamana lakho elingasile uphume kumkhonto wesizwe yeke usijwayela kabi Khumalo yeka nje usijwayela kabi qhubeka kube inkonkoni lapho ube isitabane uhlanganise ezinye izitabane uphume nje kumkhonto wesizwe nakubaba uJacob Zuma
bengithi ngiyangicacisa lokho bakwethu, siwumkhonto kababa uGedle Ihlekisa, siwumkhonto kaJacob Zuma. Sihlangena kuJacob Zuma siholwa umsholozi, sihole enxamalala. Ngomhla ka-16 Disemba wamemezela wathi wena sewuzovotela iMK. Sasuka sonke sathi mvempu, azange sisuke sithi hayi ngoba sizwa leli gama elithi mkhonto, cha. Sasuka ngoba sithi silandela ubaba uJacob Zuma. Wayengekho amasimba lawa uBig Didi lo uFloyd wayengekho. So angifuni-ke imdidi lana ezosuka ithi yona manje seyiphepha manje iphephuka noFloyd. Amasimba lawo, masimba nje lawo. Ukuthi manje uFloyd njobe ehamba nje ekade efika nje manje uBig Didi njobe efikile nje lana wazoxova. Useshile manje ihlama zakhe lana kumele siyiphiphe. Usehambile uthi uyokoqozisa, uyoqala iqeqebana lakhe lehlama. Nani nithi niyamlandela ntakwamasende anenkununu. Kusho mina ngumfo kaMakhanya. Ngithi mina silandela thina umkhonto oholwa ubaba uJacob Zuma. Sasuka ko-ANC, sasuka koNkatha, sasuka ko-DA, sasuka ko-EFF. Sathi silandela umkhonto oholwa ubaba uJacob Zuma. uJacob Zuma simaze ukuthi uyaxoshana esakwi-ANC. Asiqala ukubona uJacob Zuma exoshana la kumkhonto. Asithuswa ukuthi ubaba uJacob Zuma uma phekethulula. Akusithusi lo, wayephekethulula lapha kwi-ANC. Samlandela khona kunjalo. Uyabona? So asifuni ukuthi kuze imdidi izosididisa. Imdidi nje ayiyodidisana kude le, ingazosididisa la. Big Didi, omfo kaFloyd uShivambu, abahambe naye uShivambu loyo bayodidisana imdidi yabo le kude le kulo mayibuye ingquza laphana. La siwumkhonto kababa umsholozi la. Kusho mina ngumfo kaMakhanya. Ongakuzwa kahle lokho gede ngempela futhi Fuseka nawe Fuseka kanye nezitabane oKhumalo no Big Didi oShivambu. Fuseka nje kanye nabo nawe. La sifuna ukusala abantu abaclean, abantu aba-pure minded, abantu abazazi ukuthi bona bawumkhonto kababa umsholozi. Siyoba umkhonto kababa umsholozi noma esafa. Ngani kusho mina? Siyoba umkhonto kababa uGedle Ihlekisa noma esafa, siyobe siwumkhonto wakhe oyobe sihola ngalelo langa. Ngaleso sikhathi leso umsholozi engasekho emhlabeni, uyobe hola umkhonto kaMsholozi. Kusho mina ngiyoba umkhonto kaMsholozi. Umsholozi uyozafe ngumkhonto wakhe. Ngiqhubeke futhi ngibe umkhonto noma umsholozi engasekho, ngibe umkhonto kaMsholozi. So angifuni nje uzodidiswa Big Didi nezitabane zilozi sididisa la. Lezi iphithipithi nje ezifikile la emkhontweni ayihambi inkosi yamazi, isifusekele. Ake sibonge nje zisifusekele okwangempela ke manje. Ya. Ake ngibonge ithuba nje. Ongayizwa kahle lenkulumo ngithi gede ngempela nje. Gede.